Ngaphatha ngithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye malembe ngokukhalipha ushaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelele nginamukele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo abaphila phansi komthunzi welanga. Namuhla ke bafowethu ngizothanda ukuthi sikhulume ngebaby shower. Mhlawumbe omunye umuntu uzodideka ukuthi la kule channel sifundisana ngesintu kodwa manje sabe sesikhuluma ngebaby shower kwenze njani. Ukhumbule phela ukuthi sibuye siphinde futhi sibheke ngamehlo engqondo sibuka kuphi na emandulo bese siphinde futhi sibuke kule nkathi esiphila kuyona yanamuhla sibuke izinto esizenzayo thina abantu ukuthi lezi zinto esizenzayo kungabe ziyahambisana yini nenqubo mgomo yethu thina njenganabantu abampisholo. Uzokhumbula emasontweni adlule sike sakhuluma ngokuzithokozisa ngocansi saze saveza ukuthi kuyinto yabantu ababili abasuke sebeganene beyindoda nomfazi. Kanjalo futhi nokuthola umntwana kuzofuna sikhumbule futhi ukuthi kuyinto yabantu ababili abasuke sebeganene beyindoda nomfazi. Yini ke baby shower? Nakuba singeke siyichaze ngolimi lwesintu ngoba asiyazi into yondlebe ezikhanyilanga. Kodwa ngifisa ukukusho ukuthi noma ngabe yini bafowethu yondlebe ezikhanyilanga esiyenza ngenhloso yokuthi mhlambe sibonakale njenganabantu abaphucukile, leyo nto isuke isilimaza. Ibaby shower ke bake bayichaze ngokuthi ke yila khona kusuke kubungazwa kanye nomuntu wesifazane osuke sezothola umntwana. Okuyinto enhle kakhulu ukutholakala komntwana nokufika komntwana emhlabeni ngoba umntwana uyisipho esivele emathongweni nakumdala. Kuke ngingakhethwa ukuthi ke lo wesifazane umuntu oseganile noma kaganile. Kuke nje kwenzelwe noma ngabe ubani. Yilapho ke la isintu sethu lasingena khona bafowethu nodadewethu ukuthi ngokwesintu sethu siyafisa ukuthi sifake umbono kulento ekuthiwa ibaby shower ukuthi kungaba kuhle phela uma yenzelwa abantu esebeshadile ngoba ukutholakala komntwana phakathi kwabantu abashadile kuyinto enhle kakhulu nekufanele ukuthi ibungazwe njenganabantu abasuke sebeshadile. Kodwa ukutholakala komntwana umntwana etholwa umuntu ongashadile leyo nto akuyona into enhle, kuyihlazo phakathi kwesizwe kube yihlazo ngisho kini egcekeni la ukhulele khona. Manje ngenkathi ke kuqala kubungazwa ukuthi wena uzothola umntwana yini ebungazwayo wena ungashadile. Ingakho Impunga Yesintu TV namuhla ithi ayikithinta indaba yebaby shower ngoba abantu abaningi bake bashaya bathi Impunga Yesintu siyacela ukuthi ukukhulume kabanzi ukuthi ifanele yini ibaby shower ukuthi yenziwe okanye yenzelwe umuntu othola ukuthi akashadile. Ngesimo sokuthi kahlonizi thina la kwiMpunga Yesintu TV sikhuluma into ezokwenza ukuthi isizukulwane sethu naso sihambe ngendlela eqondile. Akulungile bafowethu. Siyafisa sengathi nalabo abayenzayo bangayishintsha mhlawumbe ukuyenza kwabo bayenzele labo bantu abasuke sebeshadile abasuke sebenayo imvume yokuthola abantwana. Kodwa abantu othola ukuthi abakashadi akufanele ukuthi bayenzelwe leyo nto ekuthiwa ibaby shower ngoba nina nisuke ningafanele ukuthi nibungaze ngoba isenzo senu osuke ususenzile wena njenganomuntu ukuthola ingane ngale kumgcaco usuke wenza icala emagcekeni omuzwa kini. Awukwazi ke wena ukuthi ungagubha ukuthi wenza icala. Akekho umuntu okajabula ukuthi wenze icala kodwa lowo muntu kusuke kufanele ukuthi abe namahloni aleyo nto asuke yenzile. Ngiyazi ukuthi mhlambe akuzwakali kahle ngesizathu sokuthi iqiniso ngaso sonke isikhathi lihlale lingezwakali bese kuthi ke labo bantu uthola ukuthi bayayenza leyo nto mhlambe bayayiphila bagcina sebeyithola nentethelelo yokuzithethelela kubona ngaphakathi ukuthi lokho abakwenzayo akunankinga nakuba kunenkinga. Ingayinhle kakhulu bafowethu ibaby shower uma ngathiwa yenzelwa abantu abasuke sebeshadile ngoba ibona basuke sebenalo ilungelo lokuthi bathola abantwana. Kuhle kakhulu uma kuzojatshulelwa abantu abanjalo, hayi abantu engafanele ukuthi bajatshulelwe. Umuntu osuke ethola ingane ekhaya, umuntu osuke enza icala phakathi komuzi wayise, umuntu osuke ungcolisile umuzi kayise. Hayi bafowethu, uma kuukuthi mhlambe esikukhulumayo kufika kabuhlungu siyacela ukuthi bafowethu nisithethelele. Hayi ngoba ukuthi mhlambe ngoba silwa nabantu kanjani kodwa sizama ukuthi sikhuthaze abantu ekuthenini benze izinto ngendlela eqondile nangendlela efanele. Nawe uzongifakazela ukuthi ngempela ibaby shower ayimfanele umuntu okuwukuthi akashadile kodwa ifanele umuntu oshadile ngoba umuntu oshadile
uma seshadile uyena umuntu ekusuke kufanele ukuthi athole abantwana, uyena umuntu ekusuke sekulindelekile kuyena ukuthi azale abantwana. Kodwa umuntu osuke engakashadi, lowo muntu kusuke engalindelekile ukuthi athole umntwana, kodwa kusuke kusalindelekile kuyena ukuthi kufika abantu kubo beze bazokhokha bese kahambe akhishwa abazali bakhe ayokwamukelwa la yoshadila khona. Athe seshadile bese kube kufika abantwana. Akuphele bafowethu ukuthi nenzele abantu abangashadile ibaby shower ngoba labo bantu imvume yokuthola abantwana basuke bengenayo. Yenzelani ke abantu abasuke sebeshadile ngoba ibona banemvume yokuthola abantwana. Yithini manibungaza bese nibungaze kahle, ningabungazi nomuntu engafanele umuntu owenza icala phakathi kwesizwe sikaMthaniya naphakathi kwamagceka kubo. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke niqhubeke nisubscribe noma izinkulumo zethu ziqinile, zilumela zibaba, kodwa ekugcineni zosenza ukuthi nawe isizukulwane sakho ukwazi ukusiluleka ngezaluleko ezosakha nezaluleko ezosenza ukuthi sikwazi ukuthi sihlangane nethongo lazo. Angibonge kakhulu ke bafowethu, siphinde sitholane komunye umfanekiso oqoshiwe olandelayo la sifundisana khona ngezinto zethu ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Impunga. Shimane, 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 Shimane.